Gaming and gambling. I'm sure you're wondering how people win lots of money at the casino. It's about the belts that has helped a lot of people to win more often at the casino. Get this belt today and keep it in your pocket while playing at the casino. And to win in any gambling mode, online or at the casino, has never been so easy. Win in all slots, machines, cards, as well as roulette instantly. Well, the secret is out. You can get this belt for 30,000 rand and 50,000 rand. Call me now on 076 55 58 577 or 063 689 8922. Casino Belt. The secret is out. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela inkosi yama-fake baba wesizwe. Cishe yathi inkosi yama-fake. But you didn't hear that. No one heard that. No. Yeah, inkosi yama-fake. Inkosi yama-fake. Hey, kodwa leli fake leli. Made in China. Babu Dokotela baba wesizwe bawujana ufana umhlenja kahle umzukulu kaMancengisi. Niyayikhumbula le channel ngoba this channel is not forever. Bekhona babeke behlanye. Ngicela ama-fake atsake ngawo. Yeah, but all I can tell you is this, and then I'm wearing fake, but you are not fake. My viewers are not fake. They are so genuine, and believe you me, they like me like a father, and then they laugh at me wearing fake like a father. Even my cameraman wears fake. Even my cameraman wears fake, and then fake is commodity now. Babu wesizwe babu jabulele ufana umhlenja ekhehla lomlungu siyatobeka. Hey, Dokotela. Hey, la kufanele fake leli. Like said. No, Dokotela siyabonga ukuthi sibone umbuzo about Dokotela TV siyabonga ukuthi Dokotela. Dokotela xa sikhuluma nje into ezibalekile namhlanje. Ngiyazi ukuthi bengazi Dokotela ukuthi ulimi liyagcatshwa kodwa ke sizokukhuluma lakho ukuthi ulimi ngani liyagcatshwa ngathi ulo low kiss no deep kiss into njengalezo. But Dokotela uthi ke la wonke umuntu unalo ithuna kubo, wonke umuntu unalo ithuna. Uthi ke Dokotela ayike mali khona ithuna kini. Hamba uyoshisa umathanda imali khona. Mikile imncane indoda eyenza kulelo thuna lelo masushisa. Nododela mhlawumbe firstly Dokotela uma sibheke ithuna, mhlawumbe kumele hluke ukuthi lona wayesebenza, lo wayengasebenzi, lo wayeshadile, lo noma nje software yafana. Ayi software. Ngoba even ubanjwe ethuneni lohlanya kini lo muntu nje ayishalwa abantu ezihluphele wabanjwe ethuneni lohlanya lo muntu lo ushaba njengomuntu ofanayo lokho uma sekuyithuna nje isoftware ipowerful ngo yeah isoftware ipowerful ake sikhulume lento lena umathanda imali ushisele ethuneni lasekhaya akuyona into elula. Think about it first. Think about it ngoba mhlazana uzokwenza lokho have to take a decision leyo ngeke uyisole ngapha because kunesigaba somkhathi ongena kusona. Angikusho lokho. Kunesigaba somkhathi osungena kusona. Into engiyenzayo la ngifika mina hamba uye ethuneni. Ufike uguqe la ngasenyaweni zethuna usho ukuthi bamncane kubo bonke abantu abalele la ekhaya. Ngibuke ngakuthemba bamncane uyalazi usisilami. Uyakhuluma la ngesikhathi ukhuluma lana verse awusaqokanga. Ingubo ubuzigqokile uthe fucaca lapha eceleni. Uyakhuluma usuyawushisa umathanda imali. Uthi baba ngizocela nansi inkunzi engisebenza ngayo. Ngizocela ke uvuke usebenze nale nkunzi le ngoba namhlanje ngiyakuthatha. Kusho lento eshunqayo la mase suqedile ucaphune inhlabathi la uphinde uyifake la phakathi umuthi uthi ke mathanda imali uhamba noSibanibani manje usuyosebenza naye. Konke engicela uSibanibani uzokwenza. Uma ususuka la usubuyela endlini le ngubo awusezuzigqoka. Azilahlwa uyazithatha le ngubo uyozipha umuntu ohluphekayo. Uthatha ijini uyipha umuntu oka A, uthatha iskipa usipha umuntu ka B. Funa lento ihlukane ibe ngabe umuntu oyedwa. Kuba abantu futhi ongabazi uthe nje umbuka umdaba uthi ishow ngathi ebamba la ijini ngathi se right. Ubamba umuntu uthi hayi suka qaqe lokho kodwa ayibone nje ukuthi ngathi uvukile kanti wena usukwazi ukuthi ukhuluma ukukhuphula ilumbo lakho. Mathanda imali ke loyo. Asikusho lokuthi umuntu ofuna usuke ezokhipha u20,000. But into enhle ngokuthi mathanda imali it is an only solution because ungaba nazo izinto but the address ohlala kuyona it is talking to you. Zibuka ukuthi uhlalaphi.
zibuke ukuthi uhlalaphi, buka ama potholes awu5 owafika awashaya ungakafika endlini. That is what you want to live. Unamakhelwane wakho one container obeke itafula udayisa ngama fried nama chips engane uze kushaya 11 ebusuku udayisa ngehunga. Is that what you want? That is why sithatha le nto le. Ushintshe address le yakho. Siyabonga. Hey, Dokotela, siyabonga kakhulu Dokotela, siyabonga kakhulu Dokotela. Dokotela, sikhuluma Dokotela ngalento enamandla. Imbuzi nesikhwama semali. Uthi akuyabuya ngo100k. Imbuzi nesikhwama semali Dokotela. Hlasimba for umuntu ongazi Dokotela mawuthi kuyabuya ithini into la imbuzi nesikhwama semali? Isithwalo mkhulu besenza ngo50,000. Manje su100 nginezizathu angixola isivese. Ngiyalithatha ikhanda lembuzi. Solifaka sizohlonisa amathuna ke la. Ngizocela sitholela sekhaya. Umuthi haya wasekhaya amathuna asetshenziswa akusawathembi. Asithole ithuna lomuntu ongamazi. Sifike sifake le khanda lembuzi la. Mase siyayisebenza lembuzi kunento ekuphuma lapha embuzini ekuthiwa inanzi. Ufuna ugeze ngawo njengethawula. Uma usuqedile ngawo lento ayisali ke namhlanje. Uhamba nawo lenanzi ufuna ufike uyiphonse phezulu. Imeke yaqala yabola. Funa siyilinde ibona iqala ikhipha impethu. Ikhipha impethu. Imikhipha impethu akubalekile kunezinyoni ezimnyama ezofike zihle liyanto leya. Yile nyoni ezokusebenza ke. Kuzofika amagwababa lapha. Kufika amagwababa ahlukene kufika abafundisi. Usuku nenhlanhla emafikele umfundisi kodwa kuzofika amagwababa afika ihle liyanto leyo. Ayidlela into la ihlela into ihlela. Yilana isithwalo sakho sikhuphuka khona. Ilapho ke isithwalo sakho sikhuphuka khona. Kodwa lesithwalo senziwa ngembuzi. Sidinga imbuzi lembuzi lena ukubulawa kwayo kuzokwenza wonke lamasiko lawa obowalindele inanzi ugoduka nayo. Inanzi ugoduka nayo and thereafter uzothumela Babu Dokotela mina ngihlala kwi resident whereby engeke ngikwazi ukuthinta iroof. Sifuna uthole indawo ene roof. Any place ene roof la lento ozoyithatha uyiphonze ngifuna lezo bolela khona. Ingabolele emhlabathini. Khona izoficwa amagwaba abafika idla amagwababa. Ayidla amagwaba isithwalo ke leso. Leso sithwalo ukusenza kwethu we are comfortable. Sicela ukuthi umuntu nje abe honest to himself ngoba lento mangiyakha angiyakhi one day. Khona ufikile izolo ezothatha abantu abadala labafana labafishane. Wathena ujahile ngathi mina I understand ukuthi ujahile. But lento ayijahile yona inokuthi engavumi futhi ukuhamba. Yabo. Namhlanje izulu libalele ngeke ize ihambe ke nje. Kwamanje kufuna mengifike lapha ngikhanyisela amakhandlela ehambi ke namhlanje. Izohlala eduze komlilo. Ihamba ngoba sekuphuma ilanga. Nazona ke izithwalo simasikwenza izithwalo bakithi be obedient to yourself, do not fool yourself. Take time. It will take time 2 days to 3 days ngiyakunika. Musu uhambile into ufuna iqala izibole imisi yaqala yasuka. Babu Dokotela babe sesibawujabulile siyabonga. Hayi Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela kodwa iyayifaka imali. Into yomsebenzi mkhulu into emali khehle into ulaphana udetector any tendency ukuzophuma. Uma kukhona computer nawe vese quantum. Vese quantum mkhulu. Hayi vese quantum mkhulu. Ngeke izimgeje ngoba uyasho ukuthi laphana ufika usha unikezwa isoftware yonke. Musi igama lalomuntu uyalihambisa lapha muzi usuyalibika. Uthi ngithi usibani uyena ufuna ukungiphazamisa. Hayi. Awuthi uyezwe kuthiwa amalashi abengeyinhle imoto yakhe amalathi afahla wonke ugrill futhi angazi lo muntu usinde kanjani. Kuthi uthathwe helicopter vese ngeke azabuye. Vese ngazabuye. Mkhulu uma uthathe lezi zinto lezi inamandla leyanto. Mina ngeke ngasebenzela ebhilidini ngeke ngilisho. Yeah. Bonke abantu kade sisebenza nabakade begoloza babe yiquantum. Hayi ngiyabazi. Bahamba bonke. Ngamuva ngovula isitolo yenda kunendiyela lapha eduzane lesitolo lesibhedala. La ngathi ngisavula labuza ukuthi who's opening here? Kwathiwa Babu Dokotela, how is he moving? Yeah, moving. La hamba ngoba mina ngithi ngizovuka ngoba ngangazi vese ukuthi lizogeja lithi liyayizama lento bese ngiyalayisha. Iquantum. Lana nje iquantum. Babu Dokotela. Sazithatha lezi zinto khumbula hle ngisithatha isithwalo. Ngabekwa kwaku 2008 libekwa lejazi kumina. Ngabekwa phansi ilanga lishisa kubuka bonke abantu.
kwabekwe indwangu la emhlophe kwase kwathathwa impuphu yabhalwa yayisiphambano kwase kwathathwa imali eningi yachithwa phezulu ekhanda lami yase yagcwala la kwase kwathathwa ke ilento le yabulawela kumina ngadla imbambo zayo ezo7 ngithe ilento ngithi ngadla imbambo zayo ezo7 kwase kwathiwa insuku ezo7 uyobuphila ngemali kwase kwafakwa lento ke emzimbeni angikhohlwanga ngahamba ngaya enyasuri ngafike khona ke ngatshela ukuthi abantu abampofu babulawa kusetshenzwa ngakho mina ngiphethe umbese yabo phethe nje umbese nje yabo lo ipress button ngithi mina amasimba ngizwani nawo kwathi ngo4 kwathiwa sambeni sahlukaniswa ngamakhemp la omunye usuyagcatshwa lapha lo omunye uyakhonta ke abayibiza ukuthi ukufemba bamfembela kwathi aso3 bamfembela lo omunye lokho ehambe estolo nalo tolekayo akabuyi sekusele mina kuthiwa nathi siyahamba nalapha ngahamba nabantu abawu4 nomama nentombazane yakhe lapha ngafika kumbiwa umgodi lo mgodi kwathiwa ngene la ngilale bangigqiba ngiphila labo siswayini ngathi la kumhlola ngihlakanipha kanje amazayizayi semi kanje ngiqhwizile ngihlakaniphe isigebe lo mpese nonke into sezikhulunywe zonke izinto zabeka lapha eceleni ngisele nje nginjalo kuthela inhlabathi kwase kwenziwa lamasiko akhona kwaphela ukuhlakanipha abuye sekusinayi ngicela inhlabathi engathi angikhulela lokushini mina ngihlala nje mangithatha abongigeza ke into emsangana khona ngisho ukuthi saligaxa lejazi ukhwele but has never been easy uhlakaniphe sokulele phansi uthela inhlabathi yabuka ukuthi ngihlele kahle noma bese benguphethe usulapha yaseke sekukubona ukuthi bayanquma benza njani kodwa kusala ufuna bakungcaba uphila la ukwazi ukuthi lento ife lento kuwena uvuka uthi isidalo esisha ufakwe le software yaboxa Babu Dokotela bobese bawujabula umfana omuhle ngathi khehlelo lo siyabonga Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela naye le ijuli yakho Dokotela ijulile futhi I think idinga another level of maturity nomuntu ukuthi understand noma ayenze Dokotela angazi kodwa uzoyichaza Dokotela ukuthi uma uthi thwala noma ungathwala ngabantu base khakoma wakho noma ekhaya konyoko lwakho Dokotela isithwasa kanjani Dokotela esidinga nje abasekhaya mami ayi ubest mkhulu ngeke uhlupheke akubest best yabona mase sakha lesasithwalo kufuneka ungifikele namakhandlela awu4 umese secretly uthole izinhlabathi zabo uma ungazitholi inhlabathi zabo that is a big problem lana usuke uphakama uzothola umunye umuntu Babu Dokotela abasekhaya abangcwatshwe cemetery ba right phela impatient leyo ufika wena esimetri hayi thuneni lakhe ufika uthi sibanibani ngilana namhlanje imini usibanono zalo wena awuyithatha inhlabathi le manje uthatha inhlabathi la endleleni lethuna ngoba indlela ziningi lapha ufika uthathe lo nhlabathi ke le uphinde uye ngale uphike uthathe imfuthi uze no nhlabathi mase siyayisebenza le nhlabathi lana uzobiza labantu abawu2 abasemkhathini ubiza abawu2 abangapha kumhlaba esiphila kuona imisisi yasukuma ke lento omkhulu siyasukuma ke lento omkhulu isithwalo leso kodwa ungangifoneli ungangifoneli ngoba uzofika iplasma ka 35000 isisakazeke phansi isuka odongweni yawa le G63 isi overheatile lo obethu uyageza ufike wathi wayidumiswa ogeza umethi uthi sizilokhile iduma one way ke manje iduma one way ngesikhathi kufika laba abazoyivula isivesi simi kanje uthi yabo ungangifoneli kodwa isuka iphakama ke lapho
isuke iphakama ngempela once ashaya injini eG63 iyakhuphuka umasipala wa confirm ukuthi la muzi owuthenge laphana uhlezi kwepipe ufuna ukuthi awubhidlize ngapha iyakhuphuka ngoba uzoba nemali okuthenga ubunye umuzi ongcono so sekuyiyona ke isoftware ke leyo sikunikile emkhulu isithwalo leso asisiniki unoma ubani asiyikhuluma even iprice yaso asiwhatsapp indaba yaso sifuna umuntu uthina uthi Babu Dokotela ngimdala mangengaka ukhakha iliqinile ngiyazazi lento kuzokwenzekana nathi njengoba sathathele kunento esizilindele unyaka nonyaka ezenzekayo ezithi mezenzeka ngiqaphe ngibheke kodwa ngisuke ngazi hayi software iyasebenza iyasebenza Babu Dokotela bawethu ngeke ngitshele ke yami ukuthi ngiyayazi nami ngithi ngishaya kuzwele hayi nami ngiyayazi idayikubha njalo kwenyaka kodwa yakhandwa ke ngoba sayi10 uyakwazi ukuyi10 ibe inkabi ishaye kodwa ibe inkabi uyakwazi ukuyi10 kusho ukuthi ishaya kuma assets ayithinti igazi ngoba isuke ngasenawo amandla isuke ayibisakwazi ukushaya imphefumulo usuke kunendlela esikuthenela ngapha but uyakhokha ngalonto uyakhokha ngoba kunento ufuna uyenze ongafuni ukuyenza wena thina sithi yenza uthi angeke uyenze ethi hayi ngeke siyithene ke nathi inanti office kudlula kulona siyabonga Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela siyabonga give me your names ngihamba yokucelela umcebo 1 olwandle 2 esizibeni ngicebe umuntu Dokotela lo ocela emanzini. Let me be honest. Don't test me. I've been tested. If you call this as a scam, it's okay. Ngifuna umuntu othi Babu Dokotela angisebenzi. Babu Dokotela ngihlala eMlazi in KZN. I want that. You send that name. Send your name, city, and a province. And thereafter, I'm harvesting that information, putting this data together. Ngihambise emkhathini mina. Thereafter bazo release a code u777. That code it will allow me to call you. When ngikufonela bazobe sebengitshela ukuthi what is wrong kuwena. Yabona khona kade ngoba lento isebenza mengakakhuluma isimuntu. Isuke ionike lento. Khona kade itheme mesimsesha sifaka icode yakhe iphuma ithi 777 kwathiwa ngimtshela ukuthi izathu sokuthi agule ahlupheke akakaza thakathu. But into enzeka wathi 6 months umakho wagula 7 months 6 to 7 months wagula kakhulu kanti umakho washawa izulu. That is why lento leyisambambile namanje. And then ugogo wakhe wayeseshonile uyena wanqaba nalomntwana athi ngeke umzukulu wami uqala ahambe. Sama lesalukwazi ngalo ndlela umakho ayikho into akazenze ngisho iladi leli encane amakhandlela enkukhu ezimbala ukubonga nje lengane ukuthi ithongo livikile manje lezalukwazi ihleli ke zithi ngeke kwenze kulothile azasenzele lento engisho ukuthi kunezinto ziyasebenzela lento khona umuntu kade epledgile na une ministry abangitshengisa ukuthi yena ushawa umzethe wenza kanje. That is why even prayer moral yakhe is dropped. Thereafter I want people to send me that. Thereafter mina ngizohambisa amagama abo laphayana. Then into enhle lapha kubaba mkhulu has come to a conclusion whereby he able to tell people ukuthi don't worry ufuna umsebenzi next 2 months you'll never get a job nansi usuku ozothola ngalomsebenzi. And omunye ebusuku kube ebhlungu kade ngikhuluma naye yambamba isoftware kwathiwa ngoMay kwakhisha umuntu uthi wazomshaya kodwa bathi njengamanje futhi awusana spam awusena moto awusena muzi. What is going to happen to you? Ngoba akhipha umuntu ozomshaya kwakuMay wangakwazi ukumshaya because wayenesibhamu wayenemoto neaddress yakhe wengawangena manje lo muntu usenqunu kwathiwa ngibuza ukuthi uzokwenza kanjani njengamanje ngoba ngoMay wakhisha waxaba wayeloko efonela umuntu angamazi leyo phone kanti lo muntu lo wemlocate ukuthi amathawa adonsa kona akuphi wefuna uzomshaya ngisho ukuthi ngathi yabonakala angiyikhulumi ke le ngoba lo muntu uzothi kwakuyimina ngimthumela izonkapi lento ikhuluma yonke into. I want people to send a number at 076 555 8577. You send that only. Awufake imali owenza to send that only. Say, and I'm getting up that data. I want to see people impilo zabo zishintshile. But for the next 7 days, not ukuthi ngujantshi ngizolo ngicollected that. For the next 7 days I'll be doing that.
ngomgqibelo cut it off asawathatha amagama abantu ngoba sobe sesisebenza ngabanye. Yeah. Babu Dokotela siyabonga. Hayi dokotela babesizwe siyabonga kudokotela siyabonga kudokotela. Dokotela now sikhulumeni indaba yomdonso nenyama bese akuthatha bese ukunika inja bese inja iyadla bese kwenzakala dokotela iqhube le ndaba iphelele. Lana uthathile umdonso uyawusebenzisa umdonso or sometimes uphelile nothing ngesephendi uyazama ukufonela ungithole enza nje. Thatha leli phepha lisenawo vese ama traces omdonso. Thenga isibindi senkomo. Keep the matrices wasulele la and then umuntu wenza declaration is if we are praying because uyazi ukuthi awuzalwanga nje uyazi ukuthi isibongo ophuma kusona sinjani uyawazi umendo kuona uthi unjani uthukeka ngeziphi inhlamba namhlanje akekho into elungana ithi into thatha le nyama lena umuntu uyinikeza la inja izodla yonke le inhlamba zakho ukwazi kwena ukuthi una get away from that uqala impilo ithongo lalibekele lona noNkulunkulu siyabonga. Dokotela sathokoza kakhulu. Then dokotela hambisa umnikelo solwandle. Uma isigubhu sakho sivuza. Hambisa umnikelo solwandle uma isigubhu sakho sivuza. Hey! Yeah. Athi umuntu Babu Dokotela lesigubhu siyavuza. Ngidina ngikunika sivuza yini? Cha, sivuzwa yini pho? Iyangazi. Ngesilande enyangeni Babu manje lesigubhu siyavuza mangimfonela lo muntu ukhuluma ukuthi enza njena. Thatha indwangu emnyama ibe half a meter, thatha irice elibrown ulithele endwangeni, thatha isibuko. Umusu uyazibuka ukhulume yonke into ngalesigubhu lesi. Umusu usithatha isibuko sibhekisa phansi la umusu uthatha iphepha ubhala yonke into oyifunayo ukuthi yenzeke ngesigubhu. Mase ke lesigubhu lesi uthatha ufaka le nduku yakhona ufaka amaconsi abe u7 phezulu kwalokho. Umusu usithatha isigubhu sakho sibuyisecela umusu uyasibopha. Bopha amafindo abe u2. Muse ke lento lena uyiphonse emfuleni, uyiphonse edamini, uyiphonse ezibini. Kuze isigubhu sisebenze kahle kufuze ukuthi sichame. Ayikho into wrong lapho. But manje siyachama kodwa manje still asisebenzi. Isigubhu ufuna ukuze sisebenze. Mase singachami siyabola. Bese nesibola ufuna sichame isigubhu sikwazi ufana ukuthi indlela esiphefumula ngayo. Wena ke usuka inyanga yakhe izokutshela ukuthi enza kodwa mina ngikhuluma ngathi uma kuthiwa siyasicharge sesibuyisela amandla ukuthi asibuyele amandla hamba kuyosinikela lapha yana ke siyabonga. Dokotela siyabonga kakhulu dokotela. Nyabhanga water. Nyabhanga water is not an ordinary water that anyone can just use yebo. It's lana sikunikeza into ukuthi uma uhlushwa izinto before ubize ubaba Dokotela uthi akazobethela ubize umunye ubaba noma umama azobethela akuqala uthatha inyabhanga water i1000 ifika amabhodlela u4 lento anything ekhalisa imbuzi esibayeni isuke once wakhala imbuzi esibayeni utikoloshe loyo usuke uzincela ngenkani sokuthi utikoloshe khalisa imbuzi esibayeni musuloku uyikhohlisa nje uziromance cha akekho umuntu ozokusiza kusuke kunotikoloshe kuleceka. Lento ekhalisa inkomo kusuke kuumuncu. Lento ekhokhonisa izinja kusuke kuumuncu. Lento ekhalisa amakati kusuke kuyingqeqe. Lezi zinto lezi ngama software zonke. Engisho ukuthi ufuna wazi ukuthi ke nansi into ozoyisebenza uchele yonke indawo kodwa qala endlini before uchele eminyango. Ungaqhumi ungagezi ngalento sekunika yona. Ungaqhumi ungagezi kuphela. Uma uzochela ukuthatha le bhodlela kodwa uthele ku2 liter simply to uchela once a week once kuze kuphela inyanga. Babu Dokotela usizibojabule siyabona. Hawu dokotela siyabonga kakhulu dokotela siyabonga kakhulu. Hey ngoba yikhali izinja zikhali imbuzi zikhali inkomo imbuzi yini? Kanti hey bakusebenza mkhulu. Dokotela lana uthi Gcaba Ulimu. Ngani dokotela bese kwenzakalani? Ulimu Nkosi yami. Uma uzokwenza into ezinkulu ufuna ukuba umholi wepolitiki so that people will listen. Ugcatshwa la emakhaleni yabo bese kufaka lo muthi ugcatshwa lona Ulimu Qobo. Mina ke angiwagcaba amakhala ngicaba Ulimu Qobo wenzela iauthority. Uma ukhuluma no one says no. If ukuthi uyiphoyisa uma ukhuluma nesuspect umuthi ijump ibuza ukuthi ufuna ibuza ukuthi how many times hayi ngabuza ukuthi why yabo la usuke ufuna uraise authority yemali and uma ukhuluma ngemali usukwenza iauthority yemali ngoba sikunikeza ithuba ukuthi nansi into lento makodwa ezoqala sekugcaba ukuhamba kwakho lapha kuqukulu mase sogcaba eflagini ekhanda
mase kuyimanqa lento usozothatha icovenant kusho ukuthi ke ivuma lento yenziwa kumina ngoba ngibalekela ukuthatha umuntu mina ngayenzwa nje kodwa lento angazi ukuthi ngiyenzelani. That's a problem you're ufuna imali but awazi ukuthi into ezifuna imali ukudlula kuphi. Babu Dokotela babusizibawujabe siyabo. Mlaleli nomthandi kaBabu Dokotela ngisho wena muntu ohamba uBabu Dokotela qaphela lokhu uBabu Dokotela akafakelwa imali ama e-wallet noma kaPep noma uCash Send. uBabu Dokotela uyatholakala kuphela eThekwini eNedbank House e19 floor. Uyamshayela ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Qaphelani konke lokhu benganiqoli ngegama likaBabu Dokotela. uBabu Dokotela ubaba wesizwe ubaba wethu sonke.